but bona njengothisha ayikho incwadi eyishoyo ukuthi siyamsuspenda until further notice abuye esegunda ikhanda lento esingavumelani nayo. Akukho thisha okufonelayo othi ingane siyisuspendile ngoba wena njengomzali uzohlala uthini nengane ekhaya unyaka usaqala. Ayikho into ebhalwe phansi kahle kahle eshoyo ukuthi ingane siyayisuspenda until further notice. Ayikho. Kumele ngimeseke umntanami. Angikwazi ukunikela ngaye ezitheni. Namhlanje la kubona ngiprometa sino umntwana uwandile. Sibingelele umntwana. Yebo sawubona ba. Mhlambe kulolu daba lo sike sakhuluma ngalo ey'nsukwini ey'dlula kade ngene enkantolo mayelana nokufundiswa kwengane yakho esikoleni nokushawa kwaze kwangena namakhesi kanjalo. Kuke kwavela indaba ethi kwavela indaba ethi ingane la isuka khona yaxoshwa kune-VN njalo eyayishiwo uthisha omkhulu wesikole ebifunda kusona. Yaxoshwa ngenxa yokuthi umuntu obedayisa ama-drugs ngasesikoleni ngomdlalo lesafunda kusona axoshwa kusona washawa kusona. Kuvela into ey'njenganalezo. Mhlawumbe njengomzali wazini udabeni olunjenganalolo mhlawumbe sibekaphi ey'ntweni ey'njenganalezo ngoba kuvele ngazi ukuthi le ngane futhi ayinabazali nasesikoleni yavele yafika nje izobhaliswa umuntu ongazivi waqhamuka kumkhulu wayo seqhamuka late. Mhlawumbe endabeni enjenganaleyo ungakhanyisela uthini ukuze mhlawumbe amaNazaretha nabantu nomhlaba wonke wazi ukuthi indaba yale ngane kanti ithini. Siqhamuka nje njengamaNazaretha thina sesiyisupport ekhaya abazali bayo bakhona. Mhlawumbe sibeke nje lapho ukuthi ithini indaba enjenganaleyo yazi kanjani njengomzali wayo. Ngibonge ithuba Mshumayeli Nkosi. Igama lami ngutholisile Ngcobo, umaka wandile Ngcobo. Lo osake okusahanjwa icala lakhe lokuba wanqaba ukuthi agundiswe esikoleni waphinda wabekwa isandla omunye wothisha. Angifuni ukuqamba amanga lento ingiphatha kabi kakhulu ngoba angiphasisi ukuthi izingane zethu zibekwe isandla ngalendlela abekwa ngayo isandla. Kube mhlambe uthisha wathatha noma uswazi wamshayela phambi kwabanye abafundi ngiyavuma. Kodwa ngendlela ekuchazwa ngayo angikwamukeli, angikuthandi futhi angikuthandi ngempela njengomzali. Angisho ukuthi ingane yami yayenze kahle mhlambe yayimphendule kahle noma mhlambe yayenza kahle esikoleni kodwa isidingo sokuthi uthisha ambeke isandla engangifonelile mina engazange azakhulume nami angikwamukeli. Okunye engingakuthandi kakhulu okushiwoyo ilokho ukuthi kuthiwa ingane ayinamzali. Kwi-birth certificate ngibhaliwe mina. I-ID yami ikhona ezoprova konke lokho ukuthi le ngane eyami. Umuntu ongesekho emhlabeni uyise wayo lengane kodwa ngangashadanga vele nayo. Ngikhona njengonina ngizoyeseka lengane kumnyama kubovu noma ngabe kwenzakalani ngizobe ngime nayo ngoba ngumzali wayo. Angeke isekwe abantu bangaphandle ngibe ngikhona. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga nokuthi kuphela ukuthi ukhona njengomzali umzali wayo ngoba lento ithanda ukusiphazamisa ukuthi ingane ibhaliswa abantu bangaphandle ngoba umzali ngekho. Kodwa siyabonga ukuthi uyakuveza ukuthi ukhona njengoma wayo oyizalayo. Because uma uthi isitifiketi ikhona kusho ukuthi lokho kunyaziwe ukuthi ngempela ingane izalwa wena. Siyabonga kakhulu. Sifisa ukuveza lokho ukuthi ibandla lamaNazaretha ingane yakho liyisekile kakhulu angihambisani senze othisha ukuthi bayishaya ingane baphinde bayiphoqa ukuthi ayigundwe. Ngicabanga ukuthi ukhona ungqongqoshe okwakuveza lokho ukuthi ingane uma uke wayigunda ekhaya usuke kufanele sekuyicala i-assault leyo. So angazi nami ukuthi wenzeke kanjani. Noma sifikile enkantolo safike sakubona lokho ukuthi even uyena ke manje ummangalela wayeyimbozile ubuso
engabonakali. Siyabathanda othisha because umhlaba unjena nje nazo zonke izinto iy'ngane zinje nathi njena njengenxa yokuthi sidlule kubona othisha, kodwa asihambisani nesenzo abasenzayo. Manje-ke siyakubonga ukuthi sizizwa amazwi ashoyo ukuthi ingane izoseka, futhi siyadinga ukubona kuleli cala kunobulungiswa. Sibonge kakhulu uMangcobo ngendlela esosichazele ngayo, ucanga ukuthi wonke umuntu uzwile. Siyabonga. Mawengane la ngifisa ukuthi mhlambe ababukeli beyithole indaba ethi lapha esikoleni bake bakubiza njengomzali wena ukuthi bazoxoxisana nawe ngendaba yengane, njengoba ingane sizihamba indaba sizihamba ngene emaphepheni yangene ezinkantolo, bake bakubiza yona njengomzali bezokhulumisana. Angabe ngiqamba amanga, akekho noyedwa wake wangibiza, kodwa-ke phezu kwalokho babezongibiza kanjani ngoba bazi ukuthi ingane ayinamzali, njengoba bekwazi ukuthi bathi ingane yabhaliswa umuntu abangamazi. Bona beyisikole bayimukela kanjani ingane ebhaliswa umuntu abangamazi ongacorrespond nokucorrespond ukuthi uyi-relative noma uyini nayo ingane. Umuntu oke waya esikoleni uyena mkhulu, okuyena oyi-guardian yengane ngoba uhlala nayo ingane eThekwini since mina ngingahlala eThekwini. Wabatshela futhi ukuthi naye u-against indaba yokugunda ngoba ukugunda ku-against inkolo yamaNazaretha. Ucela ingane ukuthi ingagundi, iqhubeke ifunde. Vele kahle kahle kanti kufunda iy'nwele noma kufunda umqondo womuntu. Ufuna ukuthi mhlampe igcine umthetho wenkolo yabo, waphela ukugunda kusho ukuthi ku-anda inkolo yabo. Uma ukuthi-ke abakazi balufundise mawengane bakazi bakubize, kodwa umkhulu waya wafike wabatshela ikhona yini into mhlambe eformal njengancwadi eshoyo ukuthi bathini ngayo, mhlambe ezokugcina mhlambe ize emndenini njengani eshoyo ukuthi ingane bathatha lesinqumo ngayo. Ngokwami nje ayikho into eyeza kuthina ephathekayo enjengencwadi. Uma uwumfundi ngokwazi kwami ufike ube mhlambe nento yongazwisani kahle nothisha bese seyabizwa umzali ahamba attend icase. Emva kwalokho uma iqhubeka leyo nto ubese usunikezwa i-suspension letter yokuthi-ke asimdingi esikoleni until further notice, noma asimdingi esikoleni engakawenzi u1 no2 ohambisana nemigomo yesikole. So mina angikaze ngaze ngayithola incwadi, angikaze ngithola ucingo, angikaze ngaze ngabizwa esikoleni. Ayikho into ekhombisayo ukuthi le ngane yake yamiswa ngisho nanongumiswa noma yaba kwi-suspension for ukuthi ayifuni ukugunda ekhanda. Yabo, ngiyathola indaba ethi usihlalo we-SGB, not sure usihlalo noma kodwa ilunga le-SGB, kuke kwathi kunemhlangano esikoleni, wayesesabisengane nesibhamu, engathi wayesifake la enqolweni, wayeseyikhombisa sona. Ngike ngathola indaba enjalo kuyo indaba enjalo yake yafika kuwena ngoba ngithi le nto uyikhulume ngalo usuku lecala etshela ummeli. Hayi, ike yafika kona emadlebeni ami yona into efana naleyo. Kangangokuba kwawuyena umkhulu uke wabizwa esikoleni, kwathiwa akatshela ingane ukuthi ayihambe iyosula icala ukuze ibuyele esikoleni iyofunda. Ngiyitshelile ukuthi ukusula icala is not an option okwamanje, ngoba vela ngithi seyiphenduka isitha kothisha kufanele bayifundise baba bazali kuyona. Alisekho icala elizosula. Masisula icala sobe sithini, aqhubeka ayihlukumeze ayenze inhlekisa ngoba okokuqala udicelela isithunzi sayo phansi uma indlela ade ekhuluma ngayo phansi. Akushiwo ukuthi akube thina izingane ezihlonipha othisha, kodwa nothisha fanele basihloniphe njengabafundi ukuze imfundo iqhubeke iye phambili. Hayi, siyabonga Mangcobo, sibonga kakhulu ukuba nawe esikhathini sakho usuka ekhaya. Ngibonga nalento ethi uveza ukuthi emakhaya akavaza asuke kahle, usuke kahle wathola ne-remove. Siyabonga kakhulu, ngicabanga ukuthi nabalaleli bazwile ukuqhubeka kodaba, siyophinda futhi sibamba.
sibuye sibekwe platform enjengale. Ngisho noma kuthiwa bangabuza uthisha ade bemfundisa bahlezi bemncoma since aqala isikole bahlezi uthisha bakhe bemncoma kumina ukuthi nje akuve ebright uright uhlakaniphile ngiyakwazi lokho ngoba akaza fail since manje sekuqala inkinga futhi namanje inkinga ezikhona hayi ngoba ukuthi uyafaila noma uyisidomu ubright ngalendlela. Hayi siyabonga kakhulu Mangcobo, sithemba ukuthi udaba luzohamba kahle ngoba inhloso enkulu la angingeve ngoba kudayisa uthisha, angingeve ngoba mhlambe zondwa. Kubalulekile ukuthi othisha bafundise izingane bangazibuki inzwane, bangazibuki uma ifake uniform engane clean ikamile ekhanda kusuke kuphela. Siyabonga. Ngithi angidlulise lapho ukuthi ke size sagcina sesitholile idate yokulalelwa kwecala lomfundi lo okuthiwa kaGundi inwele kodwa wanqaba ngenxa yenkolo yakhe eNazaretha. Ingomhla ka-10 kuMeyi 2023 ngo9:30 ekseni enkantolo enkulu yaseDurban yaseThekwini iDurban High Court. So ngithi ngisaselethuba ke nginqinqe wonke umuntu ke oyiNazaretha